Siyabonga icula kaCulu uMamNgwane ngazi noma liqale ngeSotho yini kodwa kuhle ukuthi sifunde amaculo noma ukuthi sike siba nawo amaculo siwaculana ngeSotho noma nami mina ke kade ngidla amazinyo ke eqaleni kodwa masingafunda nje ukuze abantu bazi na ku YouTube ukuthi hayi kuyona into yamaZulu le kodwa into yethu sonke thina esidaliwe nguNkulunkulu kakhulu thina uNkulunkulu asidalule ukuphila kungaphakade wasidalela inkazimulo yakhe okwethu sonke lokhu la sihlala khona sihlala phakathi kwabeSuthu nabaTswana ungababala ke angazi ungagcina kuphi okuthi ke uyathuba umpostoli ke shine where you are kusho ukuthi ke naphakathi kwabeSuthu nabaTswana noma ubani ke sihlala phakathi kwabo kufanele sishayine ushayine ngeSotho makufanele ushayine ngeSotho ukuthi makhelwane wakho ukhuluma iSotho noma ngumSotho singacwasani sidume kabi ke thina amaZulu ukuthi sinenkani asilaleli noma asifundi izilimi zabanye abantu nani sengathi singazama nje ukufunda nathi ke sibingelele sithi nje Jesu Kristu kimorele isho kahle MaMngwane Ake siyabonga kakhulu siyambonga uNkulunkulu ukuthi sigcinile sakwazi ukuthi sihlangana namhlanje ke sizobheka i-text lethu incwadini kaMateyu isahluko 14 siqale lapha ku verse 22 noma sizogcina nje emavesini ambalwa kodwa sizofunda abamaningana ukwakha isithombe ukuze kucace ukuthi sikhuluma ngani kwenzakalani lokho esikhuluma ngakho sigcina nje ku verse number 31 kufundeka kanjena noma mhlambe singakafundi ngicela nje uMamNgwane asikhulekele ungekho baba wethu namandla wonke ofuna ukukhuluma phakathi kwabo egameni linamandla igama leNkosi Jesu Kristu baba siyabonga nakuyo lesandiyo yokuqala Nkosi yamakhosi onyakeni omusha ka2025 sibonga umusa wakho uNkulunkulu ongcwele sibonga uNkulunkulu namandla wonke ukusihlanganisa baba wethu namandla wonke siphuma kumakhaya ngamakhaya Jehova uhlukile uNkulunkulu namandla wonke siyazi ukuthi wena unecebo elihle baba wethu namandla wonke ngempilo zethu Jehova sikhona kule ndawo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha baba ndiyakhuleka uNkulunkulu namandla wonke ngikhulekela leNkosi yamakhosi izwi lakho uNkulunkulu ongcwele elingaguquki elimiyo njalo baba wethu namandla wonke ukuthi namhlanje baba wethu ingcwele ukhulume baba wethu namandla wonke nokuphila kwethu uNkulunkulu ongcwele ngegama elinamandla igama leNkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha Yesu Kristu Matthew chapter 14 verse 21 namhlanje ke sizokhuluma kakhulu ngokukholwa ukwesaba ukungabaza izinto lezi sizogcila kakhulu kuzona ukukholwa ke mhlambe yikho ngesizulu kuthiwa abantu abazalwane bamakholwa ukukholwa kungumgogodla womzalwane uNkulunkulu mayeqala ibandla lakhe uliqale ngokukholwa ubaba uAbraham iBhayibheli lithi unguyise wabakholwayo ukukholwa ke akusiyona into evela isivelele nje noma evela kalula kwesinye isikhathi kubizwa ukuthi umuntu aze acele ukukholwa ngoba akusiyona into elula futhi kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyamhlola umuntu ukuthi ngempela uyikholwa yini
uyakholwa yini ngoNkulunkulu, uyakholwa yini ngamandla kaNkulunkulu, uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza izinto ezingenzeki ngokobuntu. Elithi iBhayibheli ukukholwa lapha kumaHebheru 11 uma uqala kuverse 1 kungukuqiniseka ngezinto ezingabonwayo, ngezinto ezithenjwayo. Uyayithemba lento, awuyiboni, kodwa unesiqiniseko sokuthi ikhona. Uma ungayichazela omunye umuntu ongakholwa, angakubona uhlanya, ungumuntu ophambene, umuntu oyisiphukuphuku, oyisiwula, ongazilutho, ngoba lento awuyiboni. Kodwa lento wena okholwayo uyibona ngeso likamoya, ngoba umzwile uNkulunkulu eyisho lento. Ngoba nakho ukukholwa akusuki nje emoyeni, kukhona lento oqale uhlangane nayo bese uba nokukholwa. uAbrahama ubaba wethu ekukholweni waqalwa ngokuhlangana noNkulunkulu, wabizwa nguNkulunkulu, kodwa waba nenselelo abanayo eprova ukuthi uNkulunkulu ngubani, neprova ukukholwa kukaAbrahama. Inselelo le yenzwa nguNkulunkulu, uqobo lwakhe ayenzwanga nguSathane, ukuthi kuvaleke isizalo noma isibeletho ukuthi angakwazi ukuzala umka-Abrahama uSara. And uthe esethole umntwana uAbrahama ena 100 years, uSara ena 90 years, ngoba babeshiyana ngo10 years. Angazi noma uIsaka ubese na 13 years yini. Ngesikhathi uNkulunkulu ethi kuAbrahama, thatha lo mntwana wakho okuyena yedwa, unikele ngaye, okuwukuthi umbulale wena ngezakhe izandla, umbone ekhala inyembezi phambi kwakho bebulawa nguwe futhi, abe ngumnikelo kuNkulunkulu. Kusho ukuthi uma ngaba wayena 13 years uIsaka, kusho ukuthi uAbrahama bena 113 years, uSara ena 103 years. Lokho kusitshela ukuthi njengoba kuSara laseliphelile ithemba ku90 years, ngokwazi kwakhe nangokwehistory, uma ngilizwe iBhayibheli, uSara bengakaze abone umuntu wesifazane ekwazi ukuthi akhulelwe ena 89 years. Kodwa kwenzeka kuye ngoba uNkulunkulu ubefuna ukubonisa amandla akhe, nokuthi lapha kuAbrahama abone ukuthi uAbrahama uyakholwa yini, njengoba ebizwa ngokuthi unguyise wabakholwayo. Ngempela uyakholwa yini? Mangaba ke uAbrahama kunguyise wabakholwayo, wena ke uzosala kanjani ekuthenini uNkulunkulu ahlole ukuthi uyakholwa yini? Umama ufakazile la ukuthi kuba nezinselelo, noma engesiyedwa nomunye futhi efakaza ukuthi ube nezinselelo kuye lo January. Ngeke ngibe sachaza ke ukuthi ube nenselelo ngani, ngoba sizwile ukuthi kunezinto esingeke sikwazi ukuzifaka ku YouTube ngenxa yokuthi kuzoveza izinto ekungafanele zivele. Angizukucacisa ke ukuthi ke lezi zinselelo zizenzeke ngasiphi isizathu kuqale kuphi, kodwa mhlawumbe futhi lokho kufakazi ngeke ngikufake ku YouTube ukuze kungaveli lento ekungafanele ivele ku YouTube. Kodwa ngizama ukucacisa ukuthi uma sikholwa nobaba wethu edlule ekuvivinyweni, evivinywe nguNkulunkulu, uNkulunkulu ehlola ukukholwa kwakhe, mina ke nawe besizosala kanjani. Yilokhu ukukholwa ke esizokhuluma ngakho namhlanje, nokungabaza nokwesaba ukuthi lezi zinto zingaba namuphi umthelela kumntwana kaNkulunkulu. Ake sifundeke lapha ku verse 22 kuthiwa, wayesecindezela masinyane abafundi ukuba bangene emkhunjini babandulele ukuya phesheya aze amukise izixuku. Esezimukisile izixuku wenyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka. Sekuhlwile wayeyedwa lapho.
kepha umkhumbi wawususukile amastadiyo amaningi emhlabathini ushukunyiswa ngamaza ngokuba umoya wawuphambene nabo. Ngomlindo wesine obusuku weza kubo ehamba phezu kolwandle. Kepha abafundi sebebonile ehamba phezu kolwandle bashaywa luvalo, bethi isithunzi, bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi, "Yimani isibindi, yimina, ningesabi." uPetru wayesephendula wathi kuye, "Nkosi, uma kunguwe, yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi." Wayesethi, "Woza." Wehla-ke uPetru emkhunjini, wahamba phezu kwamanzi, weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba, eseqala ukushona wakhala wathi, "Nkosi, ngisindise." Masinyane uJesu welula isandla, wambamba wathi kuye, "Awu, wena onokukholwa okuncinyane, ungabazelani na?" Namhlanje ke ngithena sizokhuluma ngokukholwa, ukungabaza nokwesaba, nomthelela walezi zinto. La sifunde khona ke sithola inkosi uJesu icindezela abafundi bayo ukuthi bawelele ngaphesheya. Sithola ukuthi isizathu salokho ingoba inkosi uJesu yayifuna ukumukisa isixuku. La ubona ukuba gentle kwenkosi uJesu. Iyabacindezela abafundi, mhlambe nawe nomunye ukuzizwe ucindezeleka ukuthi wenze okuthize. Kanti kwesinye isikhathi ucindezelwa inkosi uJesu uqobo lwayo, kodwa la yayibacindezela ukuze bamuke bona kuqala kusale isixuku bese imukisa isixuku inkosi. Okuwukuthi yayifuna ukumukisa abantu. Mhlambe yayingathanda ukuthi benabafundi bayo. Kodwa labantu mayebamukisa babezobuza ukuthi wamukisa thina washiya laba. Manje iqala ngalaba bayo ukuthi bacindezele ngoba bayalizwa iphimbo layo inkosi. Bayakwazi ukucindezelwa inkosi besekwenza lokho abacindezelwa ngakho becindezelwa inkosi. Ngoba mhlambe isixuku lesi esinye besingeke sikunderstand ukucindezelwa, bekumele kube nendlela uNkulunkulu asebenza ngayo indaba yesixuku nasebenza ngayo indaba yabantwana bakhe. Yehluka lento. Futhi indlela uNkulunkulu atreata ngayo abantwana bakhe nabantu nje abaphakathi kwayo iyehluka kwesinye isikhathi. Kodwa futhi ebefuna injongo eyodwa. Wayefuna ukuthi athole ithuba lokuthi ayokhuleka eyedwa entabeni. Ilona lo mntwana kaNkulunkulu uyadinga ukuthi ake nje asuse zonke izinto atholakale eyedwa noNkulunkulu. Angazi noma ukukhuleka kwenkosi uJesu yikhona yini lokho kwamenza ukuthi emva kwalomkhuleko atholakale esehamba phezu kwamanzi, sekwenzeka izinto ezingenzeki ngokujwayelekile kumuntu osenyameni. Kodwa yena esenyameni enjalo kwakunomoya kaNkulunkulu phakathi kwakhe, wayesexhumene noNkulunkulu waze wahamba la kungahanjwa khona. Ngoba umntwana kaNkulunkulu oxhumene noNkulunkulu ngokuphelele uhamba lapho kungahanjwa khona. Abangani bakaDaniel batholakala behamba emlilweni la kungahanjwa khona, ngoba ngesikhathi kufika inselelo besazi ukuthi uma bemelana nomthetho wenkosi bazongena emlilweni. Ngicabanga ukuthi kwabenza ukuthi bakhuleke kakhulu lokho. Kodwa futhi uma bewulalela umthetho wenkosi bazosinda emlilweni wenkosi, kodwa bangasindi emlilweni wangaphakathi. Futhi bekunemlilo emibili la ebekumele bakhethe phakathi kwayo ukuthi ngikhethe ukusha ngise la kulomhlaba ngenxa yokukholwa,
noma ngikhetha ukuthi ngishe kwelizayo ngoba ngesaba ubusha la. Ngoba ukukholwa kwethu kwesinye isikhathi kusidlulisa kwezinye izinselelo, ukuthi kwesinye isikhathi ukukubiza ukuthi hlupheka kulomhlaba ukuze ungahlupheki kwelizayo. Umuntu onoNkulunkulu ke ekhuleka njalo njengoKorneliyo sike safunda ngaye, kwenza ukuthi uNkulunkulu ngaye enze izinto ezingenzeki kwabanye abantu. Lezi zinto zenzeka ngokukholwa nazo azizenzekeli nje. Akuvele kubonakala ezinye izinto sezenzekela. Zenzeka ngenxa uzothola abantu abaningi eBhayibhelini ethi uNkulunkulu ukukholwa kwakho kukusindisile. Kusho ukuthi laba bantu uma bebengakholwanga bebengeke basinde. Ukungakholwa komuntu ngisho noma ngazibiza ngomzalwane kungamenza ukuthi angene ezonweni, engeniswa esonweni okungakholwa. Kungamenza ukuthi aphethe esihlokweni ngenxa yokungakholwa. Uma abangani bakaDaniel bebengakholwa ukuthi uNkulunkulu angabasindisa, mhlawumbe bebezovumelana nenkosi bakhothama esithixweni. Kodwa bona bayitshela inkosi bathi, siyamazi uNkulunkulu wethu ukuthi uzosindisa. Futhi ke noma angesindiseke ngoba akasitshelanga lutho ukuthi uzosindisa noma cha, noma kuthiwa akasindisiki, ngoba sinayo guarantee ukuthi uzosindisa. Abanye abantu mabekhuleka uNkulunkulu ebaphendula basinde. Abanye bakhuleka uNkulunkulu abaphendule kodwa bangasindi njengobawulo. Owakhuleka kuNkulunkulu wavele wathola nje umbiko akangasinda, kodwa futhi ukhulekile naye. Nabo babeqonde laba bantu ukuthi kungenzeka uNkulunkulu angasindisi kulomlilo wenkosi, kodwa siyazi ukuthi masikholwa nguye uzosindisa olakeni lwakhe. Yilapho ke sizophepha khona ke ngenxa yokukholwa kwethu. Labafana laba bakhetha ukukholwa nguNkulunkulu, impilo yabo ibe sengcupheni kulelizwe ukuze bangabi sengcupheni kwelizayo. Ake ngiphinde futhi ngigcizelele isibonelo noma sikuthola eBhayibhelini ngendaba yokukholwa. Uma ubheka lapha incwadi kaNumeri isahluko 13, uzothola lapho uNkulunkulu eyala uMose ethi, Mose thatha phakathi kwezizwe zakwa-Israyeli eziwu-12 isikhulu ngasinye kube izinhloli zihambe ziyohlola izwe laseKhenani ukuthi linazo yini izithelo, licebile noma licebile, abantu bakhona abanamandla noma abanawo amandla, nezinto eziningi ezibalwayo. Hayi ukuthi uNkulunkulu bengazazi lezi zinto, ubezazi, kodwa bekuyintando yakhe ukuthi mabaqale bayohlola, babuyise umbiko ngento abayaziyo. Abantwana bakaNkulunkulu abashumayela ivangeli kumele kube ngabantu abazoqale balazi izwe noma kuba sebukhoneni bukaNkulunkulu nendawo yesethembiso kaNkulunkulu kwelikamoya, bakwazi ukuchazela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi lelizwe esiya kulona esilethenjiswayo izwe elinjani. Bangakhuluma into abangayazi, bangafiki nabantwana bakaNkulunkulu entweni abebengayilindele. Hleze yikho oPawuli bazi bafinyelela ezulwini lesithathu ukuze bayochaza izibonakaliso nezimo zezulu ukuthi kumi kanjani, aze akwazi ukusho ukuthi izinhlupheko zalesi sikhathi azinako linganiswa nenkazimulo ezayo. Uthi akuyona nengxenye engiyaziyo, okuwukuthi la siyakhona ubuhle bakhona abuchazeki. Manje cishe kungenzeka uNkulunkulu ukuthi wayefuna ukuthi laba bantu babelethele umbiko
uzobenza abantwana bakwa-Israyeli bakhuthazeke, iy'nhliziyo zabo zifise, zilangazelele kuyongena eKhenani. Baye benomfutho ukuthi sizozama okusemandleni ukumphilela uNkulunkulu ukuze singene kuleli zwe sitshelwe lona. Nembala izinhloli zathi mazibuya zayichaza indaba ukuthi lihle ngempela izwe silibonile. Balihlola for 40 days. Behamba ngiyacabanga ukuthi bebehlola lapha nalapha baze babuye sebebika ukuthi kuleyo ndawo kuhlala lesiyasizwe, kuleyo ndawo kuhlala abantu abalolu hlobo. Bayichaza indaba bathi impela futhi kuchichima uju lwezinyosi nobisi. Kuhle laphana kunezinto eziningi esesizilungiselelwe ezikhona esingasadingi ukuyisebenzela. Mhlambe laba behamba khona hayi nokuthi mhlawumbe ngoba babehamba ehlane bahambe baphelelwe ngamanzi, angazi noma imfuyo babenayo yini. Isiqiniseko ukuthi babengalimi. Lokho ngingaqinisekisa lokho ukuthi babengalimi ngoba sithola laphayana kuNumeri 11 ukuthi bekunenkanyezi noma ifu makusemini. Lelifu bekwenzeka lime, malima bekufanele bame nabo bahlali bagxumeka itende. Kwesinye isikhathi kube usuku olulodwa besagxumeka itende kanjalo. Ifu uma kusemini noma kusebusuku kusho ukuthi bekwenzeka ukuthi nje ebusuku kutholakale umlilo wawubonakala ebusuku umuva, babe sebeyamuva. Kusho ukuthi kwesinye isikhathi bekwenzeka ukuthi basuswe kusebusuku baye la kuyakhona umlilo. Kwesinye isikhathi basuswe kusemini baye la kuyakhona ifu. Kusho ukuthi bekubabiza ukuthi amehlo abo makahlale ebheke phezulu ngoba ifu liphezulu nomlilo futhi ubuphezulu ubungekho phansi. Uma bebengasuke babheke phansi bebezozithola benenkinga yokuthi lihambe ifu noma umlilo bengabonanga basale kanjalo. Ilento ke eyenza ukuthi uPetru azithole eseqala ukucwila ngoba lithi iBhayibheli wabona umoya. Angithi kwakunesivunguvungu la. Lo moya lona ngiyakholwa ukuthi uma wayegqolozela inkosi uJesu noma ebheke phezulu mhlawumbe wayengeka ubone. Wabona into engabona mhlawumbe nawe seke kwenzeke. Uthi mangabe ujulile usemkhulekweni futhi kaningi lapho uzwa khona ukuthi yakusakhuleki mina manje. Uvele nje uzwe umsindo ongawazi. Mhlawumbe lo msindo mhlawumbe usendaweni nje esesigcakeni noma ehlane noma entabeni noma kuphi. Mhlawumbe uzozwa umsindo ingqondo yakho ikutshela ukuthi hayi inyoka ke le. Noma kuyisilwane esiwukuthi esizongilimaza. Lento le ikususa ebukhoneni bukaNkulunkulu. Okubizwa ukuthi ungavumi la sekufanele uqinisele khona kakhulu. Njengempumputhe uBartimeyu ekwathi mangabe izixuku zikhuza mayimemeza ithi Jesu indodana kaDavida ngihawukele, elithi iBhayibheli kwaba yilapho imemeza kakhulu khona. Kunani pho mangaba lenyoko oyibona ngamehlo engqondo ifika ikudla usemthandazweni? Yini wena wesaba ukuthi uncame lithi yeke ukukhuluma noNkulunkulu okungcono ubalekele lento ezokwazi ukulimaza umzimba kodwa ngeke kwazi ukulimaza umphefumulo? Hleze uNkulunkulu kunento ebezoyikhuluma kulo mkhuleko. Hleze kunento uNkulunkulu ebezoyenza kulo mkhuleko. Hleze uNkulunkulu bezokugcwalisa ngamandla kaMoya oNgcwele kulo mkhuleko. Wena ke bese ulalela lemisindo uSathane ayivezayo. Ngoba usulahlekelwe ukukholwa ukuthi ngisebukhoneni bukaNkulunkulu kulo mkhuleko noma kungenzekelana okunye akunandaba. Ithe eqaleni ke ubaba wethu unguyise ubaba Abraham nguyise wabakholwayo. Kusibiza ukuthi sihlale ekukholweni ukuze singanyakaziswa, ukuze singacwili ngoba ngesikhathi esecwila kusho ukuthi ubeseqala eshona phansi. Bekushoyena ukuthi uma kunguwe Nkosi shona ukuthi mangehle emkhunjini ngize kuwena. Ngempela waqala waba nakho ukukholwa ngaleso sikhathi. Wehla njengomuntu oyehle emkhunjini esehamba.
la khona itebhiso nomhlabathi omileyo. Wehla wahamba waze enkosini uJesu. Inkinga yakhe uthe esefikile. Yazi bese efikile enkosini uJesu. Kodwa kwaba nezinto ezimphazamisayo. Izinto ezikulelizwe, izinto zalelizwe. Ezisusa amehlo akhe kuJesu, kodwa futhi usefikile kuJesu. Nawe awungasuswa izinto zalelizwe kuJesu usufikile ngoba uzoqila uzoshona phansi. Uzoshona phansi kwelikamoya uzungena ezonweni, uzudla izono ngoba amehlo akho uwasusile enkosini uJesu ngenxa yokungakholwa wabheka ama-circumstance akuwe. Ikenzeka lento abafundi benkosi uJesu besemkhunjini lapha kuMateyu 8. Kuwona lo mkhumbi kwakhona inkosi uJesu. Ibona abafundi abalandela inkosi bayongena nabo emkhunjini ngoba inkosi yongena lapho. Kungenzeka ukuthi uye endaweni la ulandela khona inkosi uthi uyafika khona ufica ivunguvungu. Ukuthi uzuzibuza bengithi ngizwe kahle nje ukuthi ngilandela inkosi la. Yini pho sengihlangana nezivunguvungu. Uyilandele kahle usebukhoneni ba. Into kumele ube nesiqiniseko sayo ukuthi awoni ukuze lokho ufake isitembu sokuthi usebukhoneni bukaNkulunkulu. Yayikhona inkosi lithi iBhayibheli yayilele noma yayiphumule. Laba babona izivunguvungu lana baze baqamba amanga. Bathi inkosi vuka siyafa. Ubani batshela ukuthi bayafa? Ukwesaba. Uvalo. Ukungakholwa. Sebezibona sebefile kodwa bengafanga. Ilento ke eyenzeke kulabantwana bakwaIsrayeli. Makubuya inhloli sezichazile ubuhle bezwe bathi kodwa ke kunenzalo kaAnaki lapha. Amajayente abantu abadumile labo ukuthi izidlakela lezi. Abantu abadumile labo abaziwayo ukuthi akudlulwa lapha akekho umuntu okwazi ukubhekana nalolu labantu. Bathi bona bazibona nje beyimgundantshani ama-grasshopper. Bathi ngakho ke ngeke sikwazi ukuyongena kuleli lizwe. Abantu bakhala. Yazi bakhala bathina abantu. Bathi abantu uNkulunkulu usikhiphelene eGibhithe. Ngaba kungcono ukuba safele eGibhithe noma sifele ehlane kunokuba siyobhubha lapha. Nabo labantu bazithola sebeyizidumbu. Bazithola sebengabantu abafile ngento engekho. Ngoba noSathane uyakwenza ukuthi umzalwane akholwe into engekho engabonwayo. Kodwa futhi kuNkulunkulu kungukungakholwa lokho. Bona bakholwa iphimbo likaSathane. Batshela ukuthi sebefile bazofa ngale nzalo kaAnaki. Betshela ukuthi bona bayilutho bavele bakholwa ilamazwi alabantu. Kodwa labantu for about 2 years badlula olwandle olubomvu. Kwaphela amanzi uNkulunkulu wabapha amanzi. Kwaphela ukudla uNkulunkulu wabapha imana. Bahamba bengatshali, benganayo inkampani, izicathulo zabo aziguganga. Abawabona wonke lawo mandla lawo. Uyazi inenza lokho? Ingoba bebengazindli ngomthetho kaNkulunkulu. Ngesikhathi ungazindli ngomthetho kaNkulunkulu, uSathane ngaso sonke isikhathi ufaka amanga akhe. Uyawafaka ngamaphupho, awafake ngabangani, awafake ngisho nangabazalwane asebengene uSathane. uSathane namadimoni abaphumula ubusuku nemini, banyenyeza amanga kubazalwane. Umzalwane ungahlali ezwini likaNkulunkulu uzogcina ekholwa ngamanga kaSathane. Bazibona sebefileke laba bantu. Bathi futhi ukufa kwabo ngcono ukuthi bafele eGibhithe noma ehlane. Uyazi kwenzani lokho? Kwenzeka njengokwamazwi abo.
phela iBhayibheli lisitshela ukuthi ulimi noma amandla okuphila noma ukuphila kuyaba solimini. Ulimi lwabo ke njengoba bazithola sebefile bafela lapho. Hayi inhloli kuphela lezi eziwu10. Kodwa nabo bonke labantu abakholwa yilamazwi alezi inhloli noma yilamanga enzalo kaSathane. Eyabatshela amanga babefe kuphi? Ngoba babephila nje. Beqambe amanga. Ngoba betshelwe uSathane amanga. Baningi abazalwane abaqanjelwe uSathane amanga babe sebeyotshela abanye abantu amanga bese bayafa laba bantu abalalele bona. Njengalezi inhloli zifeza ukukhuluma amanga zathi ngeke sikwazi ukungena lapha yana. Lamanga angena kulaba bazalwane. Nalabazalwane bakholwa mhlawumbe labazalwane bakholwa ngoba nako bebesazi ukuthi sitshelwe abaholi la. Ngoba bathunywa izikhulu zalezi izizwe. Ngoba kukhona abaholi nasemabandleni abatshela ibandla likaNkulunkulu amanga. Bese ibandla liyakholwa ngamanga. Bese ibandla liyafa ngoba likholwe ngamanga lase likhuluma amanga. Amanga ayabulala. Lamanga aqanjwe uSathane kwasekuqaleni kwaze kwavela ukufa kuAdam noEva ngenxa yamanga. Ngenxa yokungakholwa yizwi elikhulunywe nguNkulunkulu bese umuntu akholwe ngamanga. Ukukholwa kokubili lokho kodwa ukuthi umehluko ukuthi ukholwa iqiniso yini noma ukholwa ngamanga. Okholwa ngamanga uzophethela ekubhujisweni kodwa okholwa iqiniso usenhlanhleni ngoba uzophethela ekuphileni kungaphakade. uPetru ke nawaba nenhlanhla ngoba lento lokhu kungabaza lokhu kubuka isivunguvungu noma umoya wakwenza maqedane wamemeza ememeza inkosi uJesu. Nawe kuma usuzithola ukholwe ngamanga wasithola usuwenze amanga ukhulume amanga kuzokubiza ukuthi uzosizakale umemeze enkosini uJesu as long as iseseduze nawe. uJuda Iskariyoti yena akabuyelanga enkosini uJesu ukuthi amemeze kuyona ngaleso sizathu akasizakalanga ubasindiswe. Kodwa uPetru naye wayephikile inkosi uJesu. Kodwa wadinga noma wagcina sebuyele kuyona. Waphinda wawukhala enkosini uJesu. Wasizakala ngaleyo ndlela uPetru. Laba abantwana bakwaIsrayeli bona uNkulunkulu wanquma ukuthi njengoba lezi inhloli for 40 days zihlola lapha usuku nosuku uNkulunkulu uzolwenza lube unyaka. Kusho ukuthi njengoba beku40 days for 40 years bezungeza nje lapha ehlane ukuze bafe lapha kade bekhonona. Futhi uNkulunkulu akababulalanga ngaleso sikhathi ukuze bakhulise izingane ezizongena eKhenani. Angazi ke noma izingane lezo zona zakhonona yini kodwa ngiyazi ukuthi laba abadala bakhonona kwaba nje uJoshua noCaleb. Bathi bona leli yalizwe noma ke sifunde lapha na ku verse 8 kuNumeri 14 verse 8 no9. Lapha ngesingisi kuthiwa if the Lord delights in us then he will bring us to this land and give it to us, a land which flows with milk and honey. uNkulunkulu ethokozile ngathi yena uqobo uNkulunkulu uzosingenisa kulelizwe asinikeze lona izwe elichichima ubisi nezinyoni. Uma uNkulunkulu ethokozile ngathi okukuthi uma uNkulunkulu engathokozile ngawe noma ngabe ubekuthembisile izulu ngeke ungene as long as uNkulunkulu engathokozile ngawe. Into yokuqala kumele yenzeke uzungene ezulwini ukuthi uNkulunkulu makathokoze ngawe. Fakazile uNkulunkulu ngenkosi uJesu wathi lo indodana yami engithokozile ngayo izweni.
bese aqhubekeke uJoshua noCaleb bathi ke only do not rebel against the Lord ngoba uma uhlubuka uNkulunkulu ngeke ungene ngoba uNkulunkulu ngeke athokoze ngawe. No fear the people of the land. Enye into mawusesaba ngeke ungene. Kusho ukuthi ukwesaba njengoba lisitshela iBhayibheli ukuthi ukwesaba kunesijeziso. Nowesabayo akaphelele othandweni. Siyathola lapha ku 1 John chapter 4 ngabantu verse 18. Nowesabayo akaphelele othandweni. Kusho ukuthi laba bantu ababesaba abantu baseKhanani bebengaphelele othandweni kaNkulunkulu. Iluphi ke loluthando? Uthi uNkulunkulu ngobheka ngabantu Mateyu 22. Wothanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho, nangawo wonke umphefumulo wakho. Yabona mawuzomthanda uNkulunkulu ngayo yonke ingqondo yakho, engqondweni yakho kuhlala kunezwi likaNkulunkulu. Athi uDavid lapha kuMahube 119 verse 10, verse 11, ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. So ukulonda izwi likaNkulunkulu noma ukuthi engqondweni yakho ubuswe yizwi likaNkulunkulu. Bese zonke ezinye izinto ezizovela uzozibona ngamehlo enyama ngoba sisenyameni. Ngoba izinto ngeke ungaziboni. Izinto ngeke ungahlangani nazo. Ezizoza ukugudluza endleleni nokukhuba. Iqiniso yilelo nje. Kodwa uyakholwa yini ngamandla kaNkulunkulu? Ngoba iBhayibheli lisitshela ukuthi akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokholo. Bathi ke labazalwane lana uma ningabesabi laba bantu balelizwe eniyakulona. Amadimoni ayesezulwini engakawi. Abantu abaningi besaba amadimoni, abanye besaba ngisho ukulala ngoba bayazi ukuthi azobacindezela, azobalala, azobaphuphisa kabi, azobenza lokhu nalokhu nalokhu amadimoni masebelele ngoba vele angamandla bomnyama, asebenza ngobumnyama, asebenza kalula uma umzalwane eselele kunoma umzalwane engalele. Kodwa la kuthiwa ke ukungabesabi kwenu abantu balelizwe niyakulona ikhona okuzonenza ukuthi ningene kulona. Ngoba liyasitshela futhi iBhayibheli encwadini yeSambulo ukuthi amagwala awangeni ezulwini. So ukugwala kusho ukungakholwa. Ngoba asiyi empini ngamandla ethu, impi esibhekene nayo kamoya. uDavid akayanga ukuyolwa noGoliath ngawakhe amandla. Wayengazithembile nakancane uDavid ukuthi uzomnqoba uGoliath. uDavid wayesazi ukuthi phakathi kwakhe kukhona uJehova. Enesazi ukuthi uya ngegama lakhe. Futhi esazi ukuthi impilo yakhe uyiphila ngendlela yokuthi ayikho into emhlukanise noNkulunkulu. Uya nje unesiqiniseko esiphelele sokuthi asikho isono asaziyo esimhlukanise noNkulunkulu. Ngenxa leso sizathu uzohamba ayobhekana noGoliath ngoba uGoliath uhlambalaza igama likaNkulunkulu uma ethuka uIsrael. Ngoba uIsrael ubeholwa nguNkulunkulu. uIsrael kule ndawo ayekuyona wayebekwe nguNkulunkulu. Ozothinta uIsrael uzothinta uNkulunkulu. Kodwa ngisho inkosi uSawule kwakufihlakele kuyena. Ngoba kunento emhlukanise noNkulunkulu. Nalamasosha empi kwakufihlakele kubona ukuthi abazoyilwa lempi ngawabo amandla. Kodwa nguNkulunkulu ozoyilwa lempi enokushila uNkulunkulu kaningi ukuthi uzozichitha yena uNkulunkulu lezi zizwe phambi kwabo. Kodwa manje bona sebezibona kuyibona abalwa lempi. Umzalwane uhluleka nje ukunqoba isono ngoba uzama ngawakhe amandla ngokungokwakhe akabizi uNkulunkulu.
hleze yikho inkosi uJesu mayiholwa yaqonda ukuthi iholelo lapha ehlane iholela ukulingwa, yasibona ukuthi ngeke nginqobe lesi sitha ngowamamandla, ngcono ngibe semkhulekweni, ngcono ngibe ku fasting for 40 days ukuze nginqobele lesi sitha, ukuze uNkulunkulu kahle kahle ngimeme uNkulunkulu ukuthi angilwele lempi, kungenelele yena, ngoba mina ngawamamandla ngeke nginqobe lempi nangephutha. Kodwa manje bona mabebhekana noGoliathi baqolodela, uGoliathi ubonakaliswa enamandla, uziveza enamandla, ubonakala kubona egqoke ngisho nensimbi, indlela emde ngayo, enamandla ngayo, wayenamandla. Angisakhumbula isilinganiso salezo nsimbi sasingakanani, kodwa kwakungumthwalo umuntu ojwayelekile njengami wayengeke akwazi ukuhamba awuthwala. Njengalokhu uDavide wehluleka ukuthi impahla ayinikezwa nguSawuli inkosi akwazi ukuhamba ngayo. Omunye nomunye umuntu wayengeke akwazi ukugqoka lezi nsimbi. Kodwa manje uma ubheka lesi sihlakela uyabuka ngokobuntu ukuthi ngingamqala ngaphi lo muntu ukulwa naye. noDavide wayesazi ukuthi akukho le ngamqala khona. Kodwa uDavide ngikholwa ukuthi wayeholwa ngumoya kaNkulunkulu ukuthi azi ukuthi kufanele ngithathe ini, iziphi izikhali zami engizolwa ngazo. Elithi iBhayibheli lihlomane ngazo zonke izikhali zikamoya ukuze nibhekane namaqhinga kaSathane. So uDavide la wayebhekene namaqhinga kaSathane, uSathane ezohlambalaza igama likaNkulunkulu. Mhlambe nakuwe emzini wakho sesihlanjalaziwe igama likaNkulunkulu. Izingane zakho sekuyaziwa nasendaweni ukuthi zikhwelwe ngamadimoni ziyacindezelwa. Kodwa ungumzalwane, kuhlambalaza igama likaNkulunkulu lokho ukuthi kanti labazalwane bakholwa kanjani. Uyathakatheka ungumzalwane, usuze wesaba abathakathi njengalaba fundisi. Bayathandaza ayiphendula imikhuleko yabo. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu bese hlola ukukholwa kwabo. Kungenzeka futhi ukuthi ngenxa yokubi babo angazi, bathi mabengaphendulwa bazothatha ama-shortcut. Umuntu ahamba enyangeni awufuna amandla ukuze naye afane naloya mfundisi usibani babo, aziwe adume ukuthi ngumfundisi onamandla, umfundisi odumo. Asishumayeleli ukuduma ngoba sizishumayeleli thina. Sishumayela uNkulunkulu, udumo lonke mali kuNkulunkulu, lungayi kumuntu. Pho kunani mangaba ngihlupheka ngenxa kaNkulunkulu? Kunani mangiswele ngenxa kaNkulunkulu? Kunoma ngibe nazo zonke izinto nodumo, ngibe ngidela uNkulunkulu lithi inkosi uJesu kuyamsiza ntoni umuntu ukuthi azuze izwe lonke bese alahlekelwe ngumphefumulo wakhe? Akumsizi ngalutho, ngoba ukuhlupheka kwalesi sikhashana ngeke kulinganiswe nenjabulo esiyakubandana kwelizayo. Kuthiwa ke, do not fear the people of the land, for they are our bread. Bayisinkwa sethu. Their protection has departed from them, and the Lord is with us. Do not fear them. Kuthiwa la uNkulunkulu noma uJehova unathi, njengegama lenkosi uJesu kuthiwa Emmanuel. uNkulunkulu uphakathi kwabantu unathi. Ngenxa yaleso sizathu ningabesabi. Isizathu sokungabesabi laba bantu akusikhona ukuthi nginamandla, akusikhona ukuthi mhlambe sengenganqoba izimpi ezingakanani ngaphambilini, akusikhona ukuthi ngaziwa ngani, akusikhona ukuthi background yami ithini. Isizathu sokuthi ngingesabi ukuthi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu kanye nami. Basho kanjalo koJoshua noCaleb ukuthi ningesabi ngoba uNkulunkulu unani. Now laba bantu sebethole imibiko ewu2 engafani. U10 wabantu uthi hey sifile thina. I2 yabantu ithi hayi siyangena lapha. Engeke singene ngawethu amandla, sizongena ngoNkulunkulu. NgoNkulunkulu noma ngabe kuthiwa ngihlala phakathi kwabathakathi abaziwayo, ngizomnqoba uSathane.
noma ngabe izingane zami zigila miphi imkhuba ngizonqoba uSathane. Noma ngabe ngikhula phakathi kwabazali abayizinyanga mhlambe sebeze bangixosha nasekhaya kodwa ngoNkulunkulu ngizonqoba. Noma ngabe ngihlale hostel ekungcolilwe khona phakathi kwalo abantu khona benza imkhuba kuzwakala nemisindo yakhona. Abantu bakhona benza lokho nalokho endaweni engihlala kuyona. Abanye bahlala ko Hillbrow izindawo esidume ngobubi nangokungcola nangokudayiswa komzimba. Uyababona abantu benza ukungcola phambi kwamehlo akho. Mhlawumbe futhi awunayo imali yokuthi uqashe le ndawo ngokwakho kukubiza ukuthi uhlalisane nabanye abantu. Mhlawumbe ungumfundi kufanele nihlale nibe ufola nabanye baletha boyfriend abanye bangena so boyfriend kuyona le ndlu ohlala kuyona. Noma ngabe kunjalo uzonqoba hayi ngawakho amandla, hayi ngokuthi background yakho ithini, hayi ngokuthi wena uhluleka kangakanani ekuqaleni, kodwa manje ngoba usunoJehova phela. Angithi usuphumile yona eGibhithe, awusaphili ngokwendlela zaseGibhithe. EGibhithe ububuswa ufaro, kodwa ehlane sonke lesisikhathi ubuswa uNkulunkulu. Ibingekho inkosi kwaIsrayeli ngoba inkosi yabo bekuNkulunkulu. Pho-ke wesaba kunesijeziso sisibonile kuPetru. Kufika izinto zomhlaba abuke zona bese ifocus yakhe bese intweni zomhlaba bese lokho ukuthi akwamkele okomhlaba engqondweni yakhe kwamdonsela phansi. Ngoba umhlaba ngaso sonke isikhathi udonselana phansi. Yikho uSathane wathi ngumuntu ngokudla ngoba umkudla kuvela emhlabathini. Kodwa izwi likaNkulunkulu lalivela phezulu kuNkulunkulu ezulwini. Izwi likaNkulunkulu umuntu limdonsela phezulu. Kodwa izinto zomhlaba zimdonsela phansi. Manje ukhetha ukulalelana wena. Ukhetha ukukholwa kuphi phakathi kwalokho kubili. Ukholwa iqiniso elivela ezweni likaNkulunkulu noma ukholwa ngamanga avela kuSathane. Kuthiwa kepha ebona umoya wesaba eseqala ukushona wakhala wathi Nkosi sindise. Masinyane uJesu welula isandla wambamba wathi kuye, awu wena onokukholwa okuncinyane, ungabazelelani na? Noma ungabazeleni na? Kusho ukuthi into enze ukuthi acwile uPetru ungabazile. Into emngabazisile yilo moya awubonile. Kunomoya abazofika besihlasela nanoma ngayiphi indlela. Abazomunca bezoqeda ukukholwa kwethu. Indoda elithi iBhayibheli kwakuyinduna yekhulu, centurion. Yafika enkosini uJesu uthi hey ingane yami iyagula. Ngicela uyiphilise. Yathi inkosi kulungile ngiyeza lapho ngizomphilisa umntwana. Wawusuphenduliwe umkhuleko wale ndoda. Kodwa le ndoda yathi Nkosi angifanelwe ukuthi wena ungene ngaphansi kophahla lwami. Yabona umntwana kaNkulunkulu ukuthi uzithoba kanjani umuntu okholwayo. Uthi njengoba ngikufice lana nje hayi ngoba ngingafisi ukuthi ufike kwami kodwa ngizibona mina ngingafanelwe njengomzalwane ofakazela ukuthi uzibone ngafanelwe ukuthi uNkulunkulu angamphendula. Wathi ngizibona ngingafanele ukuthi wena ungene phansi kophahla lami. Kodwa iyodwa into engiyaziyo mina njengoba nje mina ngiyinduna yekhulu. Mangithe encekwini woza la. Ngenxa ukuthi ngiyiphethe iyeza. Mangithi yenza lokho iyakwenza. Yenza lenceku lokho okuthandwa yimi. Ayenzi lokho okuthandwa yiyo. Mhlawumbe ibingakwenza okunye uma bengashongo lokho esingikushilo. Kodwa ngoba sengikushilo lokho engikushilo izokuyeka lokho kade kwenza. Yenze lokho kushiwe yimi. Sithi ke lesi sikhulu
nawe-ke Nkosi, ngoba ngiyakwazi ukuthi udale konke, zonke izinto ziyakulalela nezifo ziyakulalela, ngikholwa yilokho, ziyathoba ngaphansi kwakho. Ngicela ukuthi ungenzele ifavor, uvele nje utshele lesi sifo ukuthi masiphume sizophuma. Sitshele, khuluma ngomlomo wakho. Ukukholwa-ke lokho, yathi iNkosi uJesu, ngiqinisile ngithi angikaze ngikubone ukukholwa okunje kwa-Israyeli. Indlela le nduna yekhulu eyayikholwa ngayo, yayisesithi-ke umntwana wakho usephilisiwe, hamba, noma yathi usephilisiwe. Ukukholwa kwakho kumphilisile umntwana. Lithi iBhayibheli umntwana waphila ngaso leso sikhathi. Okuwukuthi uma ngabe iNkosi uJesu njengoba yayithembisile ukuthi izoya kulesi emzini walesi sikhulu imphilisi, ubani owaziyo mhlawumbe bezoya after 2 years, ubone umkhuleko womzalwane udileya, kanti kungenxa yokukholwa kwakho okuncane. Yabona umkhuleko wale ndoda waba speed ngokushesha, ngoba ukukholwa kwayo kwaba kukhulu. Namhlanje ngikhe sizokhuluma ngokukholwa, ukwesaba, ngabazi. Ukwesaba sizwele ukuthi umuntu owesabayo kangeni ezulwini, ngoba ukusaba akuveli kuNkulunkulu. Nowesabayo akaphelele othandweni likaNkulunkulu. Kunento yabona ngosesaba nje, khabe ngizongena ezulwini noma cha mangifa. Kusho ukuthi khona okungaphelele. Uthi uPawuli, nginomqhele ngiwubekelwe ezulwini, sengiyakumuka manje. Ake sabi ukuthi usiyahamba, ake sabi ukufa futhi. Nale ntshelo khona ukuthi hey, kuthiwa uzobulawa lapho, uyahamba ngoba ke sabi ukufa, wesaba uNkulunkulu. Uyazi kuphi kufanele sikwesabe? Sigunyaziwe, sayalwa, satshela ukuthi asesabe uNkulunkulu. Ikhona kodwa ukwesaba esikunikeziwe ekufanele ukuthi sibe nakho, ukwesaba uNkulunkulu, ngoba wenza intando yalo omesabayo. Ogasho wahlalisha ukuba umpostoli ukuthi noSathane asimsabi. Khona kwagcizelela-ke kimi, ezama ukungifaka lokho ukuthi hey, uSathane wayekhona, ethi yena uSathane yamsaba, ngithi uSathane ngimsabi, ngoba akanawo amandla la uNkulunkulu wami anawo. Uma nginoNkulunkulu mina ngiyazi ukuthi impi engibhekana nayo ayizulwiwa yimi, izoliwa uNkulunkulu. Kutho usaba uSathane, usaba uSathane ngoba uzazi ukuthi uzolwa yena leyo nto andizomhlula. Hayi, impi yakho noSathane izokuhlula. Kanti uma ubeka uNkulunkulu phambi kwakho, uyena ozoyilwa lempi phambi kwakho, ahlule uSathane. Pho kusabani? Asikwazi ukunokusaba ngaphandle ukuthi thina sisaba uNkulunkulu ukuze simthobele, ngoba nale nduna ithi mayisho encekwini ukuthi woza la ize, ngoba iyazi le nceku ukuthi uma ngingezi ngingaphelelwa umsebenzi, ngingaxoshwa. Kusho ukuthi inceku hayi ngoba kahle kahle ithanda, ingoba isaba umholi wayo, isaba umphathi, ukuthi ama-consequences okungakwenzi akushoyo angahle abe yini. So lo omsabayo uyena ozomthobela. Lona kodwa usaba uSathane uzomthobela-ke uSathane ngoba uyamsaba, ngoba kunama-consequences okungayenzi into efunwa yilo omsabayo. Umuntu oyisigqile njengabantwana bakwa-Israyeli beseGibhithe, babesenza izinto ababengathanda ukuzenza ngenxa yokuthi besaba ama-consequences okungakwenzi lokho ekufanele ngabatshela ukuthi bakwenze, ngoba bayamsaba lo batshelayo. Cela siguqe sithandaze. Siyakubonga uNkulunkulu wethu namandla. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ongcwele owesabekayo.
impela Nkosi ngiyesabeka wembethe umlilo njengengubo futhi uNkulunkulu othoyingcwele ubhince amanga. Wena uqobo lwakho ungumlilo oqothulayo uyesabeka. Uma singasondeli kuwe Nkosi ukuthi sikwesabe, uSathane uzofaka ukwesaba kwakhe ezama ukususa kuwe ebukhoneni bakhe bese afake amanga. Sisize Nkosi ukuthi singakholwa ngamanga, noma lamanga avela kubazalwane noma avela kubantu bezempilo abasiluleka ngokuphila kwalelizwe, noma kuvela Nkosi ngemimoya kaSathane, noma kuvela Nkosi ngabefundisi, noma kuvela ngaluphi uhlobo Nkosi. Sicela usisize ukuthi singakholwa ngamanga, ngoba sesizwile ukuthi amanga ayabulala. Sesizwile ukuthi amanga enza ukuthi umuntu enze into akungafanele ayenze aze esabe angabaze ngenxa ukuthi ekholiwe ngamanga. Sisize Nkosi ukuthi singakholwa ngamanga kodwa sikholwe iqiniso, ngoba iqiniso linguwe Nkosi Jesu. Iqiniso lingukuphila, liyaphilisa. Akekho ongeza kuBaba uNkulunkulu engekho eqinisweni, okuwukuthi akekho umuntu ophila emangeni nokhuluma amanga nokholwa ngamanga ongakwazi ukuthi afinyelele embusweni wezulu, ngoba wena Nkosi uyiqiniso kanti uSathane ungamanga. Sisizeke Nkosi uma ubona sisesemangeni usikhiphe kulawo manga, ngoba uma sisahlezi kuwona sisekubhujisweni kwakunaphakade. Sisizeke Nkosi njengalokhu ushilo ukuthi uqala kokuhlakanipha kungukumesaba uJehova. Sisize ukuthi sikwesabe Nkosi Jesu. Thina singabesabi labo abanamandla okubulala umzimba. Wathi uyakusitshela lo ekufanele simesabe. Wathi masimesabe lo onamandla ukuthi esebulele aphinde afake esihogweni. Siyabonga ke uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi siphinde sithole ithuba lokuhlangana sibe sebukhoneni bakho ukuzozwa izwi lakho. Thina ke Nkosi Jesu liyakuba njalo izwi lakho, alikubuyela kuwe lingawenza umsebenzi olithume wona. Ulithumile ke Nkosi Jesu izwi lakho phakathi kwethu sesilizwile. Ngiyakhuleka mnini amandla wonke ukuthi masilizwe njengomhlabathi Nkosi ekungena kuwo amanzi. Izwi lakho Nkosi elisigezo empilweni zethu esihlanjululwa ngalo, malingene Nkosi size sihlanjululwe, bese Nkosi kuvela izithelo zokukholwa nezithelo ezikhombisa ukuthi singabantwana bakho. Ngoba Nkosi siyazi ukuthi kukhona nabathi Nkosi Nkosi kodwa bazi ngesibona abantwana bakho. Thina ke Nkosi siyakubabona ngezithelo zabo. Sisizeke somandla ukuthi kuvele phakathi kwethu izithelo eziveza ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, izithelo zikamoya, ngoba wena uNkulunkulu othona amandla lithi izwi lakho ungumoya. Kungabe kusabonakala phakathi kwethu izithelo zenyama, kodwa thina sibe sizibiza ngabantwana bakho, ngoba lokho liyahlambalaza igama lakho. Sifana nabantu abanesimo sokukwesaba kodwa bebe bewaphika amandla akho. Sisizeke Nkosi ukuthi singabe sawaphika amandla akho, kodwa Nkosi noma phila lapho sihamba khona abantu Nkosi babone imisebenzi yethu emihle, badumise wena Baba osezulwini, ngenxa ukuthi Nkosi bebona lamandla awakho Nkosi aphakathi kwethu. uNkulunkulu othona amandla babe sebecabanga ukuthi yithini sinamandla, kanti Nkosi wena ungaphakathi kwethu onamandla, nguwe osinqobelayo, ngoba umkhulu wena ungakithi kunalowo osezweni. Namanje ke Nkosi siyakubonga, siyakudumisa, sithi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele Jehova Sebawuthi. Sibonga Nkosi ukusinikeza nalonyaka ukuthi siphile kuwo. Nkosi emakhosi ukuthi usigcinile ngonyaka odlule. Yebo Nkosi, nathi sisho njengaye uJoshua. Nkosi emakhosi sisho sithi Ebeneza usigcinile Nkosi kwaze kwaba la. Sithi Nkosi emakhosi siyabonga. Siyabonga Nkosi, siyabonga ukuthi usigcinile wona sithanda.
Siyabonga Nkosi ukusambulela imfihlakalo yezulu nokuthi Nkosi usenze sibe ngabantwana bakho. Siyabonga mnini mandla wonke ukuthi sikwazi ukusondela phambi kobuso bakho. Siyabonga uNkulunkulu othona namandla ukuthi usihlanganisile ngalendlela. Siyacela ke msindisi wethu ukuthi usigcine usilondoloze ngoba igama lakho ngoba uNkosi Jesu uthi uDavide wena ungumalusi wami. Thena Nkosi Jesu wena ungumalusi omuhle. Hawu uNkulunkulu othoyingcwele wadela ukuphila kwakho Nkosi Jesu. Ngenxa Nkosi yezimvu zakho bezilahlekile. Thena Nkosi indlela ozithanda ngayo nozinakekela ngayo izimvu zakho afune yodwa Nkosi ukuthi ilahleke. Kangangokuthi Nkosi uthi ubani ongathi nezimvu ezu100 kuthi makulahleke yodwa angashile yodwa elahlekile aze ahambe azishiye zonke lezi ezinye ezo99 ayofuna eyodwa elahlekile bese mase itholile abuye nayo ihlangana nalezi ezu99 ziphelele bese eyathokoza. Kunezimvu zakho Nkosi ezilahlekile siyacela ke Nkosi ukuthi uzibuyise ngezwi lakho uzifunisise Nkosi zize ziphelele ngoba Nkosi zinge zakho zibese sibayeni sakho zivalelwe kuso Nkosi isibaya sakho zingabe sisaduka. Ngikhuleke egameni lakho msindisi wethu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen.